semina uMagate bafethu. Mina ke ngibhaxabula yonke indawo kwesinye isikhathi, ngibhaxabula kubakhubazekile, ngibuye ngibhaxabule kwabangakhubazekile. Yabo, ngobani sabantu siyaphila ngingakwazi ngi-able but disable. Ngi-able on the other side. Yabo, sengibuye ngenze no life ke kwesinye isikhathi ngeke ngabashaya life abawu2 and I enjoy ukuba ku life. Noma inhloso yami kuwukuthi mina ngigqugquzela abantu abaphilayo ukuthi balekelele abantu abaphila ngokukhubazeka, abakwi-disability, abakhubazekile, abangakwazi ukwenza ezinye zezinto emzimbeni. So ngigqugquzela bona ukuthi bafethu asikwazi ukwenza okunye, kodwa if ngasifaka amandla kukhona esingakwazi ukukwenza. So ku-life ngikhuluma ngokuthi asiphileni, asifakeni i-gym. It doesn't matter ukuthi ukwi-disability noma awukho kwi-disability. Yabo, even you can able ukwenza. Enzisisa-ke wena okwaziyo, thina-ke singakwazi sizolandela. Ngithi laba abangakwazi abafaka amandla, faka umfutho, bazame kuzokwenzeka. If ngakwazi ukwenza wena yini engakuhlula ukuthi ungayenzi. Yabo, angisho ukuthi ngiyakwazi, angisho ukuthi ngcono, but nami ngiyazama, ngifuna ukufana nalabo abakwazi ukusebenzisa izandla. Yabo, abakwazi ukusebenzisa izingalo zabo. Yabo, so if ngikwazi ukwenza nawe ungazama. Hayi ukuthini, zama, try yonke into zama. If mawukuthi yakusebenzela bese uyisebenzisa, bese uyabheka ukuthi kuleyo nto oyizamayo kwenzakalani. Doesn't matter ngathi uhleli wheelchair noma kuthi uhamba ngeenyawo, yonke into uyayizama. Yabo, ku-life ngihlekile kakhulu, ngavuleka amaphaphu kakhulu ngoba ngithami ngijima ngibuye ngihleka, leyo nto yangi-exercise amaphaphu ami as umuntu oyi-quadriplegic. Yabo, ukuthi aqaqeke amaphaphu ami avuleke. Abantu bayahlekisa, kumnandi ukukhuluma nabo. Ngiyawushaya u-life manje ekuseni, njengoba manje kuzoshaywa ku7 sengibonisa ngiwushaye, ngipractice ukuthi kuyenzeka yini, bese ngiwushaya ntambama ngo4 to 6. Abanye kathi hlale kamnandi nini namhlanje lesine Tuesday, hlale kamnandi sasaba over 6, isikhathi sasadlulela ngale kwa6. So enjoy bafethu, asibambeni kanjalo, siphusheni, enza into ongasuzama ukuyenza, faka umfutho la ongasufake khona, unyakazisa umzimba wakho, uzama uwenze noma yini, udonse okudonsekayo, bakubambayo, bakulula iy'nyawo, imino bayiqondise, iy'ngalo bayiqondise, isama manje, and kuthiwa izoshisa lesama. Siphuze kakhulu amanzi, sinakekele imizimba yethu, sidle ukudla okuhealthy, ama-fruit siwazame, sitshale ngezitsha nje. Ungatshala isitsha nje, yakwazi ukuthi ufake ilento le, isithombo. Izitsha nje ey'ncane, ungenza izitsha ey'ncane eziwu10, lapho usuyazi ukuthi usunaso ispinashi esingawuphusha emndenini abantu abawu5. Singabaphusha abawu6, singabaphusha ispinashi esiwu10 nje, singabaphusha. Yabo, and then uzame otamatisi ufake ey'tsheni, yonke into ingenzeka. Sharp bafethu.